Pasteurizer. Sanibona ku-part 89 la siqala khona ku-Alex wayesathuswa ama-DNA results ebuza ku-Dr. Rustin ukuthi ngabe iqiniso ngempela lento ebhalile wathi u-Dr. Rustin igarantiwe ngoba kuranwe wonke amasampula abesele elaboratory, so alikho-ke iqiniso elidlula lama-DNA results. Ethi u-Alex yamangaza ayikholakali lento ebhalile. U-Dr. Rustin wathi kuzomele nixoxisane no-Bradley ngalama results. Wathi u-Alex sekulethe ukuthi bangakhuluma no-Bradley ngale nto ngoba bayadivorce. Wathi u-Dr. Rustin, Alex ngeke ngikufundise ukuthi impilo yakho kufanele iphathe kanjani, kodwa ngizokutshela khona ukuthi amanga akho nezimfihlo zakho ikhona okukufikisela ukhona manje. Wathi uDr. Rustin umhlangano kusasa ngo-2 webhodi lasesibhedlela kuzomela ufike uzobatshela ngamanga wangiqambela wona. Wathi u-Alex okay ngizofika. Wathi uDr. Rustin wenze sure ukuthi uyafika Alex ngoba ngizoba senkingeni. Wathi u-Alex ngizofika Dr. Rustin. Wathi uDr. Rustin nge-serious Alex, impilo yami le ezocekeleka phansi ngenxa yakho ngobugebengu ukuthi ngabenze ngingasoze ngacabanga ukubenza. Wathi u-Alex ngisaxolisa namanje Dr. Rustin futhi ngiyathembisa ukuthi ngizofika esibhedlela bachazele emhlanganweni webhodi. Wathi uDr. Rustin noma ngingazi ukuthi yimiphi imiphumela obuyilindele yama-results kodwa ngiyakubona ukuthi lama-results aphambi kwakho asakuthusile namanje. Wathi sengiyahamba sesiyohlangana kusasa emhlanganweni esibhedlela, wavuma u-Alex. U-Edward wayefika no-Esperanza esezomvalela kwe-holding cell. U-Esperanza wayesabuza u-Edward ukuthi u-serious ngale nto ayenzayo. U-Edward emtshela ukuthi akavale umlomo useyisiboshwa, wamvulela wamfaka phakathi eselini wamkhiyela. Wathi u-Esperanza ngithi Edward ngikhiphe la. Wathi u-Edward uphule umthetho wantshontshe restaurant amasela ayaboshwa. Wahamba u-Edward u-Esperanza wammemeza wathi buya wona Edward uKelly. Esperanza? Kelly? uKelly wambuza ukuthi uzowenzani la Esperanza. Wathi u-Esperanza ngithi ngiboshwa yilesilima sale ex yami. Wathi uKelly kanti useyahlanya no-Edward. Wathi u-Esperanza khululeka Kelly ngoba mangike ngaphuma la kuphelile ngaye. Wathi uKelly khululeka amanye amaphoyisa azokukhipha noma uLushini. Wathi u-Esperanza yena umbonanga noLushini. Wathi uKelly ngoba kade ngimgcinile usengaqhamuka noma yinini azongibheka. Wathi u-Esperanza wena Kelly unjani? Wathi uKelly awungayikhathazi ngami Esperanza. Wathi u-Esperanza ngeke ngayikhathazi Kelly umngani wami nje unjani nje empilweni. Wathi uKelly noma kunzima ngiyazama ukuyiqinisa Esperanza. Wathi Esperanza into enhle leyo nawe ungakhohlwa ukuthi nathi siyazama ukuthi sikulekelele ekuzameni ukuthi uphume. Wahamba uKelly wayohlala phansi no-Esperanza wahamba naye wayohlala phansi kweseli yakhe. Kwathi emva kwesikhashana kwafika uLushini. Weza uKelly kuLushini. Lushini watshela uKelly ukuthi sesize neplan engcono. Sizohlangana no-Ian over idina emzini wami namhlanje ntambama. Sikhulume ngokuthi akwazi ukukurepresenta kwicase yakho. Wajabula wabonga uKelly kuLushini. Wathi uKelly no-Esperanza uvalelwe la. Wathi uLushini qonda ukuthini manje? Wathi uKelly nangu ngale kulesele ngapha. Wahamba uLushini eseya ngakhona wafica u-Esperanza ehleli wambuza ukuthi Esperanza uzofunani la. Wasukuma u-Esperanza wahamba watshela uLushini ukuthi u-Edward umvalele la. Wakhipha uCape lukwena ngesikhathi sevulelwe Esperanza. Ethi uLushini kusho u-Edward usangana ngempela ekhanda. uLushini wathi sevulelwe Esperanza kwaqhamuka u-Edward wathi lo ungayenzi leyo nto. Ngaba ngiyenzi leyo nto kube nguwena ngoba lowo muntu uyisela untshontshile e-restaurant. uLushini waqhubeka nokuvulelwa Esperanza etshela u-Edward ukuthi kumele kube abanikazi be-restaurant abavulelwe Esperanza icala. Waphuma u-Esperanza wathethisa u-Edward wathi usukwenze kwadlulela, ngiyahamba manje ngiya kwiloya yami ngiyoqeda ngawo. Wathi u-Eddie uma kuyidrayiva nje imoto obade uphuza leya glasi yewayini oyintshontshile e-restaurant ngizokubophela icala lokushayela uphuzile. Wathi u-Esperanza uzama isibono wahamba u-Esperanza. Wathi u-Edward ulandela u-Esperanza wambamba uLushini. Wathi uLushini wena kufanele ushonele. Wathi u-Edward uzongenzani phoma ngemlandela uzongishaya yini? Wathi uLushini ngeke ushawe yimina ngizotshela uSteven angishayele wena. Wanqapha u-Edward wasuka wahamba washiya uLushini emile. u-Esperanza wayefonele ofisini lika-Larry bamtshela ukuthi akekho. Watshela lo wayekhuluma naye efonini ukuthi ucela amazisi ukuthi kade kufona u-Esperanza. Waqeda ngaleyo phone call u-Esperanza kwafika uSteven embuza ukuthi kwenze njani ngathi awukho right. Wathi u-Esperanza no ngi-right. Wathi uSteven ngiyakwazi Esperanza yini kwenze njani? Wathi u-Esperanza u-Edward kade ngibophile. Wethuka uSteven ethi ukubophile uthi ubekubophelani? Wathi u-Esperanza besise-restaurant babheka i-wallet yami angangayibona wamtshela ukuthi cela ngikhokhele leyo bill wangibopha wathi le wine ade ngiliphuza ngilitshontshile. Wathi uSteven usuhlala no-Edward e-restaurant manje? Wathi u-Esperanza yini ungibuze kanjalo lowo mbuzo? Bengiyokhuluma no-Edward e-restaurant. Wathi uSteven beniyokhuluma ngani lesingaze nihlanganisele e-restaurant? Wathi u-Esperanza yangicika le mbuzo engathi inesikhwele sala kanje wahamba u-Esperanza washiya uSteven emile. Wathi mayamba u-Esperanza kwafika u-Edward. Wathi u-Edward yambotha u-Esperanza akanandaba nawe kanjani uzofana umyeka. Wathi uSteven mazoqhubeka nokunginaka ngizokuphinda wena Edward. Wathi u-Edward bengizama ukukusiza mina. Ucasuka uSteven wathi akuyona into engingayitshelwa uwena ukuthi kufanele ngenzeni. Wafika uLushini wayebabona ngathi beyaxabana wafika ubahlukanisa. Etshela u-Edward ukuthi akasuke la wasuka wahamba u-Edward. Wasala uLushini ethi musuke uyimoshela isikhathi ngesilimi
u-Edward. Wathi uSteven ngizoyiphinda lento mina ngoba ayizwa. Wahamba uSteven eshika uLushini, wathi samile uLushini kwafika uRick watshela uLushini ukuthi sengifike naye lo mama ekuthiwa uMargaret osonto eCalvary Church. Bahamba uLushini benoRick sebe-interrogation room kuMargaret. Bahamba bafike bangena e-interrogation room enkathi uRick etshela uLushini ukuthi lo uSister Margaret osonto eCalvary Church. Wathi uRick besikhuluma naye uSister Margaret mayelana noTravis. uLushini wabuza kuMargaret ukuthi khona okangitshela khona. uMargaret watshela uLushini ukuthi ngabonana noKelly esibhedlela, ngiphathekanga kahle ukuthola ukuthi wayengene ngenxa yokuthi wayezama ukuyibulala ngoba ephatheke kabuhlungu. Wavuma uLushini ukuthi uKelly ubhekene nesimo esinzima. Wathi uMargaret uKelly wangitshela into eyangenza ngathandaza isikhathi eside. Wathi uLushini into enjengani leyo? Wathi uMargaret uKelly akuyena yedwa intombazane yahlukunyezwa uTravis. Ethi ngangicabanga ukuthi wonke lawo mantombazane afuna uTravis ngoba nakhe umfana omuhle obukekayo. Wathi uLushini ngilalele eqhubeka. Wathi uMargaret uRick ubengibizela la ngeqale ngathandaza. Ethi ngoba kunezinto engizaziyo kodwa manje angifuni ukubophisa umuntu. Wathi uLushini kodwa uTravis useshonile vele. Wathi uMargaret ngiyazi, what if ukuthi ngirong ukuthembeka kwami kusesontweni. Wathi uLushini uKelly umama khona into engifuna ukukhombisa yona ngenkathi ekhipha ifoni. uLushini wakhombisa uMargaret isithombe sikaJustice. Wathi uLushini lo umfana wakhe una-11 years. uKelly umama futhi uwumuntu oright onakekelayo okufanayo nakuwena njengomama owumntwana kaNkulunkulu. uMargaret wathi ngathi ngenze iphutha ngokuzala, ngiyaxolisa, kuzomele ngihambe. Wathi uLushini no, awenzanga iphutha, ngeke ufike uqale inkulumo bese ufike uyiyeka kanjalo uthi wenza iphutha. uRick wazama ukukhuza uLushini wayesembona ephakamela umoya emtshela ukuthi akamiyeke ahambe uMargaret. Wathi uRick Sister Margaret ungakhululeka uhambe sobuye sikhulume. uRick wamkhipha uMargaret emnyango ngesikhathi ephuma naye. Wabuya uRick watshela uLushini ukuthi kumele bamthembe uMargaret uzobasiza kodwa uwikho kwamanje abamdedela ahambe. Wathi uLushini uKelly akekho weak. Wathi uRick kumele sisebenzisane la Lushini ukuze sikwazi ukusiza uKelly, ungathatheli izinto phezulu. uMargaret ngizokhuluma naye later mayisehlile. Wathi uLushini okay, nami ngiyaxolisa ukuthathela izinto phezulu, nami ntambama ngizokhuluma no-Ian ngendaba kaKelly ngoba uzobe efikile sizodla idini. Wethuka uRick ethi usho Ian ummeli. Wavuma uLushini. Wathi uRick hayibo Ian kanti akasebenzeli le nkampani yabameli erepresenta lela sonto. Wavuma uLushini ukuthi usebenzela yona. Wathi uRick ayinginike ukukhululeka lento umqaphele lo ya Ian futhi ugade nento oyikhulumayo. Wathi uLushini khululeka ngizoqaphela. Baphuma bahamba uRick benoLushini. uMarcy wayibonga kuBradley ngokumkhiphela kwi-restaurant ababehleli khona. uWeda wafika wathatha i-order labo ngesikhathi uMarcy ethi ucela iwayini elimhlophe, uBradley wathi ucela iwayini elibomvu. Esehambile uWeda uMarcy wabuza kuBradley ukuthi ukuza kwabo la kumayelana nani. Wathi uBradley ngize la Marcy ukuzocela into ebalulekile. Wathi uMarcy ungayisho-ke leyo nto ngilalela. Wathi uBradley ngicela uvume ukuthi sishade Marcy. Wathi uMarcy ethi Bradley sakhuluma njengalento nawe njengoba kungenzeka ulungisa izinto no-Alex ngoba niney'ngane. Wathi uBradley ngizamile no-Alex kwangalunga, ngiyakuthanda Marcy futhi ngiserious. Wathi uMarcy nami ngiyakuthanda Bradley kodwa lokuthandana kwethu kwakheke ngokuphuka kwey'nhliziyo zethu soba-2 but angiboni ukuthi ukushada kungaba into e-right. uWeda wafika namawayini abo. uMarcy watshela uBradley ukuthi ibi-right le nto abayenzayo kodwa mase bezothatha istep sokushada akaboni ukuthi kungaba i-idea e-right le. Ethi ngabe Bradley userious ngempela lento oyishoyo. uBradley wathi awuthi ngikukhombisa indlela engiserious ngayo, wafaka isandla ebhlukweni wabuya nering ayibeka phezu kwetafula wayevula uBradley ethi Marcy uzokwazi ukushada nami. uMarcy wayesathukile wathi hayibo Bradley anti lento usuyihambele kakhulu kangaka. Wavuma uBradley wathi ngoba ngiyimisele ngayo. Wathi uMarcy mina inginike ukukhululeka lento ngathi ayikho right, okwamanje ngicela ukuthi cha ngeke sikwazi ukushada. Wathi uBradley ngenxa yale ya boyfriend yakhe ummeli. Wathi uMarcy njengoba ngihlezi ngikuphindela u-Ian akusiyona i-boyfriend yami. Wathi uMarcy ngithanda wena Bradley kodwa ngicela ungaphoxeki ngeke sikwazi ukushada. Wathi uBradley ngabe usazoyicabanga lento. Wathi uMarcy ngisazocabanga ngoba nawe wenze into ebengingakaze ngiyicabanga. Wathi uBradley kodwa mina angifuni ukukubona nomunye umuntu wesilisa. Wathi uMarcy ingakho ufuna ukushesha ukungiqoqa. Wathi uBradley nothi ukuthi ngiyakuqoqa ngifuna ukushada nawe ngoba ngiyakuthanda, ngibona kuwena wedwa umuntu engaspenda impilo yami naye yonke futhi lokho-ke kuyiqiniso. Wathi uMarcy nami ngiyakuthanda Bradley but ngisazoyicabanga leyo mshado. uLarry wayincika emotweni yakhe eme phambi komuzi kaRandall ebuka enye ifayila ayeyiphethe ngesikhathi kufika imoto kaRandall izopaka ngaphakathi. uRandall wehle emotweni yakhe waqonda kuLarry embuza ukuthi ufunani la. Wathi uLarry ngizokukhombisa le fayili Randall. Wathi uRandall hlukana nami Larry phindele la uqhamuka khona. Wathi uLarry ngiyakwazi ukuthi ukuthele Randall kodwa ngicela uyibuke le fayili. Wathi uRandall bekungamele ungisayinise ama-divorce papers. Wathi uLarry ngiyakwazi ukuthi ukuthele Randall kodwa ngicela ubuke le fayili ukuthi ibhala ukuthini. Wathi uRandall ngithe angifuni, hamba la uphindele kwakho. Wathi uLarry ngihamba ngiyindawo. Wathi uRandall okay ngendlini yami mina uzosala ume kanje kuze kuse. Wathi uLarry ngicela ungivumele singene nawe endlini yakho kufanele ubone kahle le fayili. Qala wama wathula uRandall wasuka lapho wathi ngilandele emva ka2 minutes uyahamba. Bahamba uLarry noRandall sebeyongena endlini kaRandall. Sebengaphakathi wathi uRandall ifayili yani lo ngibukisa yona. Wayithatha uRandall wayibuka leyo fayili wabuza kuLarry ukuthi yini le. Wathi uLarry izinto ezatholwa yi-private investigator ngesikhathi ulungiselela i-divorce yakho ngoba baye
babheke wonke amaphutha nezinto ezirongo ozenzayo ezingakufaka enkingeni, and lokho okufunda kuleyo file wena okuronga bakuthola mayelana nawe. uRandall wayibukisisa leyo file wathi lezi zinto izinto zakudala nje. wathi uLarry ngiyathemba uyabona ukuthi why mina ngahandlisha uMarcy ukuthi ngimsize ukuthi wena usayine lawo amaphepha edivorce, ngangivikela wena. wathi uRandall uMarcy akazazi zonke lezi zinto unless uma ukuthi wena wamtshela. wathi uLarry inkampani yabameli lento eyenzayo nabanye abameli bayayenza, wena ngoba unganakile nje lento ingabhekifaka ngenye indlela uyobolela ejele. ithi uLarry uma ingakathole nje uMarcy ukuthi waba necala elikhulu esibhedlela ukuthi unomkhuba wokudlala ama-mind game utrick imiqondo yama-patient, wenza iy'guli ey'nenkinga encane y'cabanga ukuthi ziyahlanya, utwiste iy'ngqondo zabantu ukusebenzisa rongo ukuba yi-psychologist, okuyinto namanje usenekhono lokuyenza. yakhumbula ukuthi ngakutakula ey'nkingeni ey'njani iy'bhedlela ey'ningi ifuna ukuyokuhlawulisa iy'mali ey'nkulu, ezinye y'funa uyobolela ejele ngezenzo zakho zokutwista iy'ngqondo zama-patient oba ukuthathiswa komdlalo lokho ukuthi kwathiwa icala elizokwetha imali engakanani. ucabanga ukuthi uMarcy angayeka ukunekela izwe uma engezwa izinto ey'njengalezo. wathi uRandall wangisiza sayisettlisha out enkantolo nje leyo nto. wathi uLarry ukuthi iyasettla out enkantolo akuchazi ukuthi yayi-right noma wawuwinile Randall, ngoba namanje leza y'bhedlela zengqondo isafuna ukukuhlawulisa kodwa ngayibamba ngomthetho nangencwadi yasenkantolo engayenza mina ngobugebengu bami ngoba ngithi ngifuna ukuvikela wena njengomngani wami. wathi uLarry, Randall yeka inkani ngoba uma ungafuna ukuba yisitha nami ngingasebenzisa zonke lezi zinto against you, kudliwe yonke imali onayo nempahla onayo kusale lezi zinto oy'gqokile kuphela ngendlela yezinga lokuba ummeli engiyilona Randall, but ngikukhonzile ngoba umngani wami. ethi ngoba yonke le mpilo enhle lifestyle oyiphilayo lo muzi omuhle ohlala kuwona nayo yonke into nayo kufanele ngabe ubonga mina ngoba unjenje uvikelwe yimina. wathi uRandall uma usuqedile ukukhuluma yonke lento uphuma emzini wami uhambiye kwakho. wathi uLarry, ngeke ngiyenze leyo nto mina, ngihlele emzini kamngani wami, into engizoyenza manje ngiyothela ugologo ngiphuze. esehambe uvula ikhabethe uRandall wayemthethisa ethi ngithe hamba emzini wakho wena uyeke utshwala bami. uLarry wathela ugologo ey'tefeni eziwu-2 wathi la ngithelela wena mngani wami lokho okunye owami. uLarry wamnikeza wathi phuza la mngani wami, ungitshela ukuthi uyaxolisa noma mina-ke uyangixolela. wathi uRandall, ngeke ngiyenze leyo nto uphuma emzini wami. uLarry wathi ngeke ngiphume ungawuphuzanga lo gologo engikunika wona ngesikhathi emnikeza isitifu sagologo. wama wathula uRandall wagcina esewuthathile. uLarry wathi asiphuze soba uthi umngani wami waphuza uLarry. uRandall emile ethule embuka wagcina esephuza noRandall. baqhubeka uLarry wathela obunye baqhubeka nokuphuza. uRick wafika kwi-holding cell kaKelly wayehleli phansi. uKelly wabuza kuRick ukuthi wayengayigqokile i-uniform. wathi uRick, no bengingasebenzi namhlanje bengiye esontweni eCalvary Church ngoba kukhona enye into engisebenzela phezu kwayo. uKelly wavele wacasa wasukuma wathi manje ngikuthembe kanjani? wathi uRick, ngicela ungithembe Kelly. wathi uKelly, ngiyazama kodwa emva kwayo yonke into engayenziwa uDriver sekunzima ukuthemba umuntu. wathi uRick, ngiyazi Kelly kodwa kunento engisebenzela phezu kwayo noma izothanda ukuthatha isikhathi kodwa ngizocela ungibekezelele ngoba yonke imizamo esiyenzayo sinolushini sizama khona ukuthi uphume la. wathi uKelly, angisathembi ukuthi ngiyophuma la, mina ngabulala umuntu. wathi uRick, ngicela ube nethemba Kelly njengoba nami ngizohamba la ngiyolwela khona ukuthi ugcine usizakele ekugcineni ngoba nawe ngifuna ukuthi uhlale ethembeni ukuze nathi imizamo yethu sinolushini iphumelele. wathi uKelly, hayi okay ngiyakuzwa ngizozama. wavalelisa uRick wathi ngizokubona kusasa ekuseni. wathi uKelly okay wahamba uRick. uRandall wayethethisa uLarry emxosha ethi ngithe hamba kwakho wena ngisadlali manje nawe. wathi esathetha kanjalo uRandall kwakhala ifoni yakhe wayiphendula uRandall ifoni. ethi uRandall, hallo. ethi hayi uyena uRandall Holmes lo okhulumayo. ethi uRandall, oh ngiyasazi leso sifebe abathi uDr Rustin. ethi uRandall, ngize esibhedlela kwe-board meeting. wathi uRandall, ya ngizokwenza lokho. wathi uRandall, oh kusasa ngo-2 emini okay ngizofika futhi ngizobe ngihambisana nommeli wami. wavalelisa waqeda ngaleyo phone call uRandall. eseqedile watshela uLarry ukuthi ngizokudinga kusasa esibhedlela ngo-2 sizoba nomhlangano nebhodi lakhona eSt Claude Hospital kusasa ngo-2 emini. wathi uLarry, ngithi uyabona ukuthi uyangidinga mngani wami, khululeka ngizohamba nawe. noLarry wavalelisa kuRandall ngesikhathi esehamba uLarry seyemotweni yakhe eshiya uRandall endlini. wadumisa imoto yakhe wahamba uLarry. kwathi emva kwesikhashana kwaqhamuka uTonya naye isheshe eyongqongqoza endlini kaRandall. wathi uRandall, usofunani manje Larry? ngesikhathi ehambe eyovula eminyango. wathi uvula eminyango uRandall wethuswa ukubona uTonya kathi uTonya embingelele embuza ukuthi ubuyikhulumelani zonke leza zinto. wathi uRandall, ngikhulume ziphi izinto mina? wathi uTonya, ngisho zonke lezi zinto oyikhuluma ngalela langa ngicela ungaphinde ungikhulumise yezwa. wathi uRandall, okay. wathi uTonya, futhi awuyeke ukungibuka ewindini lami. wathi uRandall, ngizohlala kanjani ngingakubuka umuhle kanje? wathi uTonya, ngithi hlukana nami ngizofonela amaphoyisa futhi ngizotshela nomkhwenyana wami. wahleka kakhulu uRandall wathi uyazi ukuthi akekho umuntu ozokukholwa ngithi. wathi uTonya, uyangikholwa umkhwenyana wami? wathi uRandall, ngeke akukholwa uBennett, ngiyakuhlebela nje into ajwayele ukuyisho ukuthi yena waba nebhadi lokuthandana nohlanya. wathi uTonya, namanga umkhwenyana wami akaze ayisho leyo nto. wathi uRandall, phela wena usukenzela ukuthi ucabanga ukuthi uyakuthanda kodwa thina ufika sitshela ukuthi uyahlanya. wathi uTonya, umkhwenyana wami ngeke azakhulume nawe leyo nto, unamanga futhi ungaphinde ungikhulumise. wathi uRandall, angiqondeli ukukutshela ukuthi uyahlanya kodwa yazi ukuthi usuke kwakho weza la kwami wazongitshela ukuthi
ngingaphinde ngikukhulumise. Yazi ukuthi umuntu ophilayo akayenzi leyo nto. Wethuka uTonya wathi abayenza abantu abaphilayo leyo nto. Wathi uRandall no, yenziwa yinhlanya kuphela kodwa ngisho wena ukuthi uyahlanya. Wathi uTonya unamanga wena futhi ungaphinde ungikhulumise. Ungaphinde futhi ungibuke ungagqokile. Wathi uRandall kodwa wa-enjoya ngithi ukungibona ngingagqokile. Wathi uTonya ngangizothi ngi-enjoyani. Wathi uRandall ayikushutha awungibonanga kahle wathi ngikhumule khona ngizokukhombisa ukuthi uzo-enjoy. Wavela suka lapho uTonya wabaleka. Esehamba uTonya wahlangana noNatalie. uNatalie wammesa umbuza ukuthi unjani. Wathi uTonya uyaphila. uNatalie wathi iyakuhlupha le ndoda. Wavuma uTonya wathi ya njalo ihlala ibuka iwindini lami. Wathi uNatalie ubozama nawe ukuvala amakhethini. Wathi uTonya ngeke ngikwazi ukuvala amakhethini ngisuke ngidinga ukukhanya kuyangisiza ukuthi ngifocus. Wathi uNatalie ubobikela amaphoyisa-ke. Wathi uTonya ngeke ngikwazi. Wathi uNatalie kuyafana ngeke azayeke. Wathi uTonya ngoba ngimtshelile mhlawumbe uzoyeka. Wathi uNatalie ngcono utshela umkhonyane wakho. Wathi uTonya ngeke ngikwazi nawe uney'nkinga ey'ningi. Wathi uNatalie kodwa kufanele kube khona umuntu omtshelayo. Wathi uTonya ngizocabanga. Wathi uTonya ngiyabonga futhi nangokungisiza kwakho ngalela langa ebusuku. Wathi uNatalie ayikho inkinga. Wathi uTonya ngiyacabanga ukuthi umkhonyane wami wakutshela ngesimo sami. Wavuma uNatalie ukuthi wangitshela. Wathi uTonya kodwa khululeka kwenzeki uma ngiphuza kahle amaphilisi. uTonya wavalelisa kuNatalie wahamba uTonya washiya uNatalie emile. uNatalie watshela uRandall ukuthi ngizotshela uLushini ngale nto oyenzayo ukuhlukumeza loyo muntu wesifazane. Wathi uRandall okay hamba umtshele. Wasuka lapho wahamba uNatalie. uRandall wasala emmemeza ethi ubuye esupermarket wahamba ngey'nyawo. Wena yini ungabi namoto? Bonke abantu bala eMaxini baney'moto. Usenza into yakudala kanje yokuyogross uhamba ngey'nyawo. E-ofisini likaLarry kwangena u-Edward. Wangena u-Ed wazohlala phansi ethi uLarry ngingakwenzelani namhlanje Officer Willis. Wathi u-Edward ngabe iplani yakho leyo ukuthi nihlangane no-Esperanza nifuna ukungiqumba phansi. Wathi u-Edward angithintwa mina ngi-untouchable akekho umuntu ongangiqumba phansi. Wathi uLarry mina ngisanda kuthola ngokungcola kwakho Edward engingakufaka ngakho enkingeni nezinto esengizazi ngawo ongacabanga ukuthi ngiyazazi. Wathi u-Edward izinto ey'njengani lezo. Wathi uLarry ungangitshelani Edward ngoJoey. Wathi u-Edward ubani manje uJoey? Wathi uLarry ngisho umfana kaNatalie. Wathi u-Edward angazi lutho ngaloya mfana mina. Wathi uLarry hawu kusho ukuthi ngabe ngirong. Uthini-ke ngabantu abafana nephoyisa leli ekuthiwa uPete. Wethuka u-Edward mayesho njalo. Waqhubeka uLarry wathi u-Andrew. u-Edward wayesethukile buza kuLarry ukuthi ngibazelaphi labo bantu mina. Wathi uLarry hawu ungaphika ngomlomo kodwa inhliziyo yakhe yasho ukuthi uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ethi bazotestifya ngawe mngani wami. Uzibiza nge-untouchable nje uzoshona phansi mngani wami ngoba ngikutshelile ukuthi ngazi izinto ongacabanga ukuthi ngiyazazi. Wathi uLarry mase ngiqedile ukubhilda le case against wena ngayihandlisha e-ofisini le-prosecutor kuzofanele ungayikhathazi ngami kodwa kuzomele ukhathaze ngegenge eningi enjengami. Wathi u-Edward njengoba ngikutshelile ukuthi ngi-untouchable mina kuyacaca ukuthi awuzazi ngempela ukuthi ukhuluma nobani. Wathi uLarry hawu ngizazi kahle mngani wami ukuthi ngikhuluma nobani ngoba nalokhu kungisabisa kwakho okwenzayo ngibona ngathi usu-late manje sekuyinhliziyo kodwa ngiyazi ukuthi ngaphakathi uvalo lukubulela. Wathi u-Edward angishawa uvalo mina futhi-ke ungangisabisi ngoba umndeni wakho kwawena ungakuswela. Wathi uLarry ubhasobheke ngingafiki kuqala mina ngenza ukuthi owakho umndeni uswele wena kuqala. Wathi u-Edward hayi sobona-ke ngalokho. Wathi u-Edward uthe umazelaphi wena u-Andrew. Wahleka uLarry wathi ngikuthusile nima ngikhuluma ngo-Andrew. Ukhona u-Andrew kwi-protective custody uvikelekile la khona. Wathi u-Edward awuqhubeke nokubhilda leyo case yakho mina wathi ngihambe kodwa kumele wazi ukuthi angisabi lutho ngoba ngeke ngithole lutho. Waphuma wahamba u-Edward uLarry embuka ethi ngiyazi nje ukuthi unezinqe njengezentombazane yomuntu omnyama. You know you got an ass like a black girl? Nokho umuntu emnyango wendlu kaNatalie ngenkathi yomvulela kwangena u-Ian emnikeza iwayini ethi ubaphathele wabonga uNatalie. Wangena u-Ian ngenkathi uLushini emtshela ukuthi uyabonga ukuthi afike. uNatalie etshela u-Ian ukuthi abahambe bayokhuluma sayobalungisela into abazoyidla. u-Ian encoma uNatalie ukuthi kunuka kamnandi ukudla kuphekile. uLushini wasala wabuza ku-Ian ukuthi uzolithatha lecala likaKelly wavuma u-Ian. Wathi uNatalie yawu siyabonga Jesu. u-Ian watshela uLushini ukuthi lento kodwa izothanda ukuba yi-trick ngoba mayirepresent uKelly kuzoba sengathi ulwa nenkampani ayisebenzelayo okungamenza angathandeki emsebenzini noma agcine selahlekelwe umsebenzi wakhe. Wathi uLushini ngiyakwazi lokho manje ubona ukuthi kungenziwa kanjani. Wathi u-Ian ngoba kunobunye ubufakazi obukhona kodwa engeke ngikwazi ukukutshela Lushini ukuthi kuphi njengamanje. Ngizofaka iloya elizomela mina lisebenzise lobo bufakazi ngoba leyo loya ngizobe sengiyikhanyisele nga-everything ezosebenzela phezu kwayo. Wathi uLushini kodwa nawe Ian fanele ungitshela ukuthi buphi lobo bufakazi. Wathi u-Ian akululo kwamanje. Wathi uLushini kodwa-ke noRicky ngoba wakwasebenzela esontweni naye kukhona into yasebenzela phezu kwayo. Wathi u-Ian uba uRicky. Wathi uLushini elinye iphoyisa esisebenzisana nalo kunenye information elisebenzela phezu kwayo bese kuba omunye umama osonta khona naye kulelo sonto okuyena lowo mama ohighlighte ukuthi kungenzeka kube nenye inqwaba yabantu besifazana bebehlukunyezwa uTravis. Wathi u-Ian indaba ezimnandi lezo. Wathi uLushini-ke makuse siyithole yonke le information nabo bonke ubufakazi le loya wena okhuluma ngayo ayisondelene nabantu balelo sonto. Wathi u-Ian ngikhuluma ngalo yamfana owayeyi-public defender uCarl
wathi uLushini kanti uyadlala Ian ngiyitshela ukuthi serious. Wathi Ian lo mfana wenza kahle esikoleni kanti futhi kunamacala sewahandlishe ngendlela ngiyazi ukuthi uyingane mombuka kodwa ngizomcoacha enze ngalendlela engifuna enze ngayo. Wathi uLushini angiyithandi ke lento Ian kodwa sengizosala sengivuma nje. Wathi Ian futhi ezinye indaba ezimnandi lento kungenzeka ingayi ngisho ecourt ngoba ngizobe sengimnikeze bonke ubufakazi yena azobe sebeka phambi kweprosecutor. Wathi uLushini ngicabanga ukuthi lo mfana omncane ukhala ngakwazi ukwenza leyo nto. Wathi Ian uzoyenza ngoba lo mfana naye ufuna ukushintsha icareer yakhe ngokuthi uzobona ukuthi lecala likanje lizompromote kanti neprosecutor izobe ingafuna ukuembarrasseka especially by ilawyer eyi-public defender futhi umfana osemncane. So yileyo nto ke nginesho ukuthi ngamkhulula uKelly. Wathi uLushini mina yikho-ke nami into engingayiphikisa lapho ngizozama ukuvumelana nalento ngitshela yona. Besakhuluma kwanokho umuntu emnyango bathi akangene kwangena u-Alex babingelele babonga ukuthi bam-invite ngesikhathi batshela ukuthi ingane uyishiye ne-babysitter. uNatalie wathi nangoku Ian lo mmeli kade ngikutshela ngaye. uNatalie wathi esatshela u-Ian ukuthi lo igama lakhe wathi u-Ian hayi uJennifer lo ngiyamazi esake sabonana. Wathi uNatalie no wrong Ian akuyena uJennifer lo u-Alex. Wathi u-Ian no ngiyamazi uJennifer lo. Wathi u-Alex no mina ngo-Alex. This is Alex. No, this is Jennifer. No, I'm Alex. Alex. u-Ian owayengakholwa lelika Alex. Wathi u-Ian okay ngiyaxolisa bengikufanisa nomunye umuntu ekuthiwa uJennifer. uNatalie watshela u-Ian ukuthi u-Alex obecela umuntu onjengelawyer ongambukisisa kahle amaphepha akhe divorce. Wavuma u-Ian uthi okay uzokwenza lokho. Wathi u-Alex kodwa lo muntu adivorsa naye uwafuna back ekusasa. Wathi u-Ian awuwasejaha kangaka. Wathi u-Alex hayi long story. Wathi u-Alex kodwa sendlini yami ngizohamba ngiwathatha. Wathi u-Ian khululeka singahamba nawe sowathatha ngizokuphelezela. Wathi u-Alex okay baphuma bahamba sebeye emzini ka-Alex. Sebehambe ethi u-Ian uyadideka ukuthi ngoba u-Alex ekuthiwa usanda kuba nengane kodwa futhi all of a sudden useyadivorsa ngabe sona sizathu sedivorce leso. Uthi esangengeza u-Alex wathi u-Ian khululeka indaba yami leyo ungangitsheli. Wathi u-Alex hayi mhlambe ngelinye ilanga bahamba u-Alex no-Ian sebeyongena endlini ka-Alex bafica le babysitter eyayigada ingane nkathi u-Alex emtshela ukuthi usebuyile ebuza ingane ukuthi isilele niwavuma lo sisi. u-Alex wamnikeza imali yakhe ngesikhathi ebonge u-Alex wahamba nalo sisi wayekade egada ingane sevalelisa. Sebesele bobabili u-Ian no-Alex. u-Ian wabamba u-Alex wamsondeza eduze. You. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.